Ngithandana nengane kamngani wami. So manje njengoba ngize la kwi-Vimani Film, ngifuna ukuyiveza lento kumngani wami. Ngoba sengiyahluleka ukufihla, yabo. Sesihamba iy'ndawo ey'nkulu kakhulu naye. Manje sengiyabona ukuthi uzoza angibambe yena, ngcono kuvele kube yimina engimqondayo. Mina ngithandana nengane yakho. Angizwanga. Mina ngithandana nomfana wakho. Angizwanga uthini? Angikuceli futhi angikuncengi, ngiyakwazisa. Mina ngithandana nengane yakho, iyangithanda, ngiyayithanda, ayikho futhi into ongayenza, futhi ngeke ukwazi ukusihlukanisa. Sanibonani babukeli bayo iVimani Film, niyazi ukuthi siyanithanda kakhulu ngaphandle kwenu asilutho babukeli. Sinayo i-special guest sethu namhlanje usisiza sisa usibhalele lapha ehlelweni lethu sinqondo bamthambi usiphatheleni kuvimba wethu namhlanje. Uyazi ngithandana nengane kamngani wami. So nginomngani wami. Yebo. So umngani wami nje kakhulu close nje sixoxa naye nje izinto eziyimfihlo ey'nkulu. Yebo. So ngamvakashela efletini. Ngithe uma ngifika lapha efletini, avele ngabona umfana wakhe. Hayibo, ngathi uma ngithi ngiyambheka, hayibo umngane wami sekhulise kanje. Hayibo, ngangithi mina hayibo mhlampe nje ubhuti waka next door, mhlampe nje ovakashile naye. Hayi mase ngimbuza umngane wami wathi hayi ingane yami. Kwabe mhlawumbi ukhulise mhlawumbi mosithi ukhulisile mhlawumbi ukhulise mhlawumbi ufuna mhlawumbi ulekelela noba wona kanjani awuqinise. Cha nje mina ngase ngibona nje ubhuti, yabo, engathi nje mangabe nje 81 ngithi 2. So nje ngendlela nje engathi mangimbona ngayo, hayibo ngavele ngahlanya, ngangazi ukuthi kufanele ngenze njani, ngavele ngahluleka nanokuyibamba. Hayi lapho umngane wami esemthuma-ke ethi akangenzela ijuice kanjalo, kwathi menginika ijuice, hayibo ngabona amehlo ami nawakhe nje ehlangana, ngavele ngangabe ngisazi ukuthi kufanele ngenze njani, ngezwa imizwa yami ukuthi hayibo kwengathi ithanda ukuphakama nje kanjani manje. Yeyi wavele wangigila umfana, wathi nje mamzethi ngicela ukukukhipha. Yeyi wena esengikhiphile, avele ngahlanya izinto ewengenzela zona, wathatha wangifaka sadla saqeda, sadla wena boma-ribs, wenani, wena o-ice cream. Sathi masiphuma lapho engifake emotini, wathi yazi ukuthini, cela ukuthengela i-necklace. Hawu, ngasawe ma, ungenzani? Uma ngifika esitolo, wathi akukho okunye okufunayo, cela ukuthengela newashi. Tshela mina mama zethi mhlawumbi awuzange mhlawumbi ufike ukuthi mhlawumbi umngani wakho njengoba esenza kaso angaphatha kanjani umngani wakho uma ngaba kusenza kanjena ngoba ubo-obvious. Akuzange kube kusafika lokho ngendlela ama-feelings ami aseyiyona. Avele angithatha ngibeka la. Ngavele ngezwa nje hayibo ngavele ngahlanya. Ngangabe ngisabona nanokuthi umfana omncane. So manje njengoba ngize la kwi-Vimani Film, ngifuna ukuyiveza lento kumngani wami. Ngoba sengiyahluleka ukufihla, yabo. Sesihamba iy'ndawo ey'nkulu kakhulu naye. Manje sengiyabona ukuthi uzoza angibambe yena, ngcono kuvele kube yimina engimqondayo, engimtshela ukuthi hayi mke, hayi ngiyahlanya mfethu. Ngumngani wakho kwesikhathi esingakanani lo mvisi fethu? Uphelile u-15 years sizwana naye. Mngani wami weqiniso nje, ngingasho njalo. So saqala sayifihla lento, sayishaya nje yabo syndicate yabo. Manje sengiyeza ukuthi hayi imizwa yami yabo akusavumi. Akuvumi mngani wami, ngiyamthanda umntanakho, angazi lokho kuzokuphatha kanjani. Sisimazethi tshela mina ngaba uGayi lo unangaki yeminyaka and nishiyana kangakanani and wena unangaki? Sam usakhile una 24. Una 24. Cabanga mina ukuthi nginangaki? You can't believe. Ngina 44. Oh, only 44.
and indlela ashibilika ngayo mfethu embedeni. Ewe. Uyangihlanyisa. Hey, uvele ngizwe ukuthi yabo lo udlula ubaba omdala. Izinto indlela enza ngayo nje nempatho yakhe. Ewe. Hey wena. Uyangivakashela ekhaya lami. Ngithi ngingalindele ngizwe ngecall usiyangifonela. Baby, ngicela sihlangane emall. Ushoda ngani endlini? Uyabona nje umfana onengqondo, o-active and noma umbheka nje umzimba wakhe fit and uyambona ukuthi umuntu ojimayo. Engiyamthanda mfethu ngiyahluleka ukufihla shem. Ngiyahluleka. Lo ubaba wakithi bena 55. 55. Kwathi ukuthi mhlambe No, suthi wavelelwa ingozi yemoto. Okay. Yeah. Washona kwi-car accident. So nje, ay. Hey, yabona into eyenziwa yilo mfana. Mina, wema uyangihlanyisa. Uvela ngenze nje ngibe ugele, ngizizwe ngina 15. Ngiyachazela indlela enza ngayo embedeni. Lelo khehla, shem, hayi. Alisekho ngisho kuba khona enhlizweni yami. Sekuvene ngakhohlwa nje. Ewe. Sekuvene ngakhohlwa nje. Manje ingakho-ke ngithi hayi, ngeke, ugayi ngiyamthanda. So ngiyahluleka ukufihla manje. Ngcono ngivene ngiphumele obala ngikwazi ukumtshela umngane wami ukuthi mngane wami sinikeze imvumo and ngempela futhi and ngiyabona ukuthi siyakude nalo guy. Oh, all right. Ngaba uSisimazethi lo unazi ngani? Yep. Ngaba mhlawumbe ufika naye ekhayeni mama Msimazethi ngeke mhlawumbe ukuthi uyalingana ingane zakho mhlawumbe. Yeah, kona ukuthi lo wami mncane ngomzimba. So ingakho nginganakeki. Kanti lo uyabo fit isikole. Uyabo meqhamuka nje uvele nje nazi ingane ayijabulise uthi hey bantu abamintingana. Hayibo leyo nto. Obo nje ubaba ngendlela nje enza ngayo. Udlula nje abantu abadala yabona nje angicabangi lutho futhi mase ngina ngivaleka amadlebe. Angizwa lutho. And ngizizwa nje shame. Hayi ngiyahluleka bangani bami ngiyahluleka my girls ngiyahluleka ngempela. Yabona lo kwamanje hayi isikhokho shebe. Manje ufuna ukubhoboka kumngani wakho weminyaka. Ngifuna ukumazisa Nkosi yami ukuthi nje akasidedele akasiyekele. Ngaba umngani wakho lo akazange ngithamba athi kusola mhlawumbe ukhona nje ukushaya amanzi phakathi kwenu. Lutho akazasole uyazi ukuthi angithi yena uthisha mina ngunesi. So ingane yakhe isuke lapha ekhaya ize kwami ithi ene mangabe ithi yamcela ukuthi icela ukuthi ayifundise. Athi ngikhathele kabi kade ngifundisa esikoleni namanje usafuna ukuthi ngibuye ngizokufundisa lekhaya. Hayi awungeke. Bese yangicela ke ukuthi ene eze kumina azocela ukuthi ngimfundise ngeinto zamagciwane kanjalo ukuthi angavikela kanjani izinto zama disease kanjalo. Nangezinto zokuthi mangabe kwenzeke velelwe isifo socansi angagwema kanjani konke lokho. All right. So ke nje ngaleyo ndlela akaze nje azabona. Futhi ngendlela angaboni ngayo ingakho ngizela kwiVumani ukuthi ngizomchazela ukuthi ngifuna azi ukuthi mina nengane yakhe siyajola futhi ngiyayithanda naye iyangithanda iyahluleka naye ukufihla manje. So angifuni ke aze ayibonele ngoba mhlawumbe uzophatheka kabi kakhulu. Kungcono mangabe ezwa ngami. Yeah. Usafunda ugayi lo. Ugayi wami uyafunda. Ewe. Uyafunda. So nje ngendlela ngiphethe kahle ngayo, hayi ngiyahluleka futhi angiziboni ngihlukana naye. Yabo nje mangabe nginayo uhlula abantu abadala. And uyawushaya umsebenzi. Ewe. Uyashaya shem. Uyawushaya umsebenzi and imizwa yami neyakhe ivela ihlangana. Ivele nje ibe la. Ngivele ngihlanye nje ngabe ngisazi masekhona. Ngivele ngabe ngisabona lutho emhlabeni ngibona yena kuphela. Hey hayi wena wazi. Into esenza nalo mfana. Hayibo, sivele sibone ngathi abantu abasekho emhlabeni sekuyithina esiphilayo. Yeah. Masitele restaurant siyafunzana. Ewe. Angifunza ikhekhe, ngimfunze nami. Ngubami angazi ngenze njani. Hey ngiyamthanda lo mfana. Sisimazethi bengicela ungithathe ungibuyisele emuva. Ngaba mhlawumbe ngaba uje uflower ngowa nemfowethu lona. Ngeke mhlawumbe bathi ukusola mhlawumbe ngaba unenyawo lemfene ekushonini ngoka babekhaya.
Anginandaba nabantu ukuthi bathini futhi ngeke abantu bangenzele lutho. Ngiyamthanda ngiyamthanda lo mfana. Ngiyamthanda futhi ngivele ngingazi. Ngiyeke ngibone ukuthi nje mangase kuthiwe nje ngiyahlukana naye sengamane ngiyilengisa shem. Yabo nje angiziboni ngihlukana naye. Angiziboni nje ngihlukana naye, angiboni nje ngihlukana naye. Ngikubona ngathi uthokozile. Uthatha isikhathi esingakanani mama ukuhamba kababa uphinde manje wesozongena ebudlelaneni isikhathi okwazi usihlala nje? Angizange nje ngize ngihlale kakhulu. Mhlampe nje kwaba u4 months. Ngavene ngathi hayi ngeke. Hey wena uyangihlangisa lo mfana mina. Angingazi ukuthi ngingachaza ngithini naye. Kanti mama angizwa kahle. Kanti lo wathani kanye lo mfana lo? Uyagitaza mntana noba yini? Indlela enza ngayo, indlela ngiphethe ngayo bakithi. Unomoya oright, uzithobile. Uma ngikhuluma naye, akasho ukuthi nje ngiyamcontrola noma mhlambe athi mangabe ngibheka akubona ukuthi ngumdala. Uvela abona isilingana. Futhi uthando unalo. Indlela enza ngayo ayisheme yangihlangisa. Yazi nje angazi akuchazeki, angazi ngathi angazi ngenze njani mase kuthiwa ngihlukane naye. Ngingahlanya. Futhi ngathiwa ngibona omunye ugele uhamba naye. Ngingahluleka ngisho kuyibamba. Hey wena, ngingamthatha ngimbeke lapha phansi ngithi lalela indoda yami le. Ungangithinti, ungangilokothi. Ungangithinti, angenzi njalo mina. Umngane wami kufanele understand ukuthi mina ngizoba umagodwa kwakhe. Noma umnyama kubovu, noma kanjani ngizoba umagodwa kwakhe. Ukuthi uyathanda noma akathandi, ufuna ku-understand lokho. Ngoba nje angiziboni ngihlukana nalo mfana. And-ke nginokufika nje kwakhe kanti ngizoyibhekela indoda yami. Yena anganaki. Sifike nje athi asenze itiye siphuze emngani, lapho ngisuke sengingasekho. Amehla ami nje sethe njo lapha. Sengibona amahle yathi sengigwinya amathi. Kuthi kodwa Nkosi yami sekuthi angivalelisa. Ngoba ngiyazi mangivalelisa ugayi uzongilandela. Okay, tshela thina sisimazethe. Akusibathi mhlawumbe kube ngathi mhlawumbe uyamheha lo mfana kuba esafunda mhlawumbe umngani wakho lapha. No, ngeke aze acabange lokho. Ngeke nje aze acabange lokho. Angithi phela yena uthisha, mina ngunesi. So manje izinto eziningi ama-advice amaningi wathola ngala kumina. Ngoba uma wakhe ubuye emsebenzini ekhathele, athi methuthi kunezinto afuna ukuthi aqonde ngazo, uthola ukuthi akanasikhathi. Yabo, bese eza kumina-ke. Sifike sihlale phansi sixoxe kube mnandi kube nje emveni kwalokho ngimfaka embedeni. Hayi shem. Uvela ngihlanyiseke lapho. Angihlanyise nje. And indlela enza ngayo wenza le zitayela zamanje. Hayi lezi zethu zakudala. Ngishanga lezi zamanje inyona. Bese ngigijima lemqaleni ngivele ngihlanye ngingabe ngisazi ukuthi kwenzakala into engingayazi. Angiyazi phela mina leyo nto. Ngiqala la kulomfana. Hey wena itayela ayishayayo. Ayishintsha amagiya. Yabo nje umngane wami mangabe nga-understand. Uma sengamana hamba oyiphonse emhosheni. Hey ngiyamthanda lo guy, ngiyamthanda ngiyahlanya futhi ngaye. Inyoni. Into azenzayo. Ayisheme. Ngaba simasethi lo mohluko phakathi kwa lo ubaba omdala ngangitsheli ngalowo kwaku 1 minute lo avela khona kuze kuse futhi nje kwakuze kuphela inyanga kuze uthole nje hayibo ngikhohle ungabuseyikhulume yalo angisafuni ngisho ukizwa nje yabo nje mangila oshema yikho injabulo engayitholi wema ngivele ngihlanye indlela enza ngayo akukho lengangithinti khona hey lo wawengazi lutho wengazi ngisho ukhisi nje wengawazi ukuthi wevele nje adlove nje yabo avela adlove nje hayibo lo inyoni uqala kunyusa imizwa ayibeke la usengaleskhathi usathi usakhala usahlangi awu enze into zakhona ngiyohlanyana lapho mntakwethu ngiyohlanyana ngizwe ukuthi hayibo yabona ke lo engathi ngathatha umlenze ngokhiphe ngewindi angichazela ngathi ngathatha umlenze ngokhiphe ngewindi hayi lapho mntakwethu uzolethe nje akodwa baby ngithi nje usiyami hey wena ngihlange ngivele ngihlange ngingabe ngisazi ukuthi ngenze njani ngaba mhlawumbe abasemzini mhlawumbe bangaphathi kanjani ngoba mhlawumbe bebona senza kanjani bebona ugayi mhlawumbe ayikho into abazoyenza angithi ingane yawo uyashona ngayizilela phela yashona so manje angisahlangene nabo
angisabhilongi nje kubona. Angeke futhi ngimyeke uBenton wami ngiyahlanya ngaye. Ngimthanda ukufa shem. Bangamane basale kanjalo. Ayibo ngeke. And ngimuzwa la wemabe hayibo. Hey mase ngithinta. Ngivene ngizwe kahle ukuthi hayibo. Aweshaya lento. Babukeli sesifikile kuso sikhathi ukuthi sifonele umngani wakhe khona manje. Othi uncede ungidayelele inamba kamngani wakho khona la. Okay. Ngakhuluma. Thank you. Hello. Hello sisi. Yebo sawona. Yebo ufonela ngusibhakabhaka apha kuyivumani film. Oh okay, ufuthi sibhakabhaka ngamsiza ngani? Yebo. Ngoba usisi Mazadi yamazi. Yebo ngiyamazi. Yebo umngani wakho. Kunodaba oluchisa ibunzi lapha afuna ukutshela lona. Athi ubhonyuluka kuwena, yebo. Ngoba mhlawumbe ngamnikeza ithuba mhlawumbe ke nithi ukuxoxa. Hayi ungamniki ngamniki. Oh okay, thanks. Mngani wami. Unjani mngani? Ngiyaphila mfowethu. Ngisakwazi. Hayi ngikhona. Lalela ke mngani. Khona nje into engifuna ukuthi ngikwazise yona. Mina ngithandana nengane yakho. Angizwanga. Mina ngithandana nomfana wakho. Awuthi ngiphume kancane ngoba ngiseklasini, awuthi ngifuna ukuya ngaphansi. Angizwanga uthini? Angiceli futhi angikuncengi, ngiyakwazisa. Mina ngithandana nengane yakho, iyangithanda, ngiyayithanda, ayikho futhi into ongayenza, futhi ngeke ukwazi ukusihlukanisa. Ukuthi nje ngiphumele obala ngikwazise ngoba hayi ngiyabona ukuthi siyakude naye. Awukwazi ukutshela leyo nto, awukwazi. Uhlanganye yami na 24. Lalela nawe futhi ayikho into ozoyenza. Ngisho yona impela. Ngisho yona kahle ngempela. Ngiyayithanda. Kombona ngaki? Na 44. Uyazi ukuthi ungayizala leyo ngane ngini. Akusho lutho lokho, iyangithanda ngiyayithanda. Lalela iyanganelisa. Kanjani? Iyanganelisa ngiyayanelisa. Kancane uvukele imizwa yothando ngoba mawubona ingane kumele ubone ingane ukuthi ingane yami Hayi, akusho lutho lokho. Lalela indlela eyangiphatha ngayo. Indlela eyangiphatha ngayo. Nangendlela ngitshela leyo nto. Awukwazi. Ngangeke ngikwazi ke ukuphikisa imizwa yami. Ngangeke ngikwazi ukuphikisa imizwa yami. Imizwa yani imizwa yokunuka enganeni Lalela ungabusayidonsisa nje. Mina okwami bekuwukuthi ngikwazise. Wena kufanele wazi uqonde. Uzuya la idosini mangazabathile uma wenzani engabuza kumina uyigwala. Lalela mngani nami lalela ungazi. Ubuzoza kumina nibike kahle uyabona zamanyana. Lalela ungaphakanyele umoya. Ehlisa umoya. Awukwazi ukutshela leyo nto. Ehlisa baby, ehlisa umoya nje wena uzo understand. Yebo. Sisazo wena nje kufuna uunderstand ukuthi wena uzoba umamezala wami. Ayikho leyo nto lalela la angeke uzo understand. Basala kwami angeke yenze leyo. Lalela ngizoyithatha phela mina. Lalela ngizoyithatha ihlale kwami. Ngizoyithatha mina ngiyenze yami. Ngizokubophisa shofa wazana nami wena. Angeke phela lalela sivumelene. Ubona indoda engane. Lalela. Unama characteristic oba umhlwenguli kahle kahle. Lalela sivumelene. Umama wefonto. Yebo sivumelene. Sivumelene. Akangibambanga, angibambanga. Kanjani? Hayi indlela avele wenza ngayo. Wangabona wena ukuthi athi ngikhuze na ingane iwela ngale. Hayibo, ngabona inhlanhla mina ngabona ilakhi futhi nemizwa yavele yangivumela. Awusile sisi ubona injuwe enganeni. Yebo. Iyangithanda nje. Nami ngiyayithanda. Hey, ngabele ngayithanda. Ngoma.
Angazi kodwa mina ngifuna ukwazi ukuthi lento ayishoyo angeke iyenzeke uzogcina usu-understandile uzogcina usu-understand understand udoti mina umamezala phela wena ayazi ukuthini ngiyakuhlonipha uyangilinda ngiyakuhlonipha phela wena hayi bo wena wangizalela indoda wangizalela indoda and indoda leyana fethu embhedeni ayenza amanga iyashibilika yazi lalela ingizwisa amadanone engakaze ngiwadle amadanone okunuka yena ibhabhawe ya sevale babukeli emakhaya ngiyazwela mama simazathi usitshele after ukhulumile nomngani wakho uzizwa njani khona manje ngizizwa ngikhululekile ngoba useyazi futhi nje ngeke ngihlukane naye Shemo awungeke ngihlukane naye ngiyamthanda yena nje okwakho ukuthi understand ngoba ngesihlukane ayibo yabo leyangane into enginika yona angikaze ngayithola thola nje amanye ama recipe lapha ya engawazi ukuthi hey uyahlanganisa lo mfana hayi wenza sure babukeli niyazwela umama upesa i-feelings zakhe next time sinani asiyona ngaphandle kwenu akuphelanga njalo yamba nathi